everybody. Minga at work. We are here with SACP members. Sifuna ukwazi ukuthi bokwenzakalani la, as we can see ukuthi kugcwele kubusy. Ngizocala ngonobhala introduce ukuthi ubani, asitshela ukuthi kwenzakalani bese siza kuSiso omncane ngoba ngathi bathi nguyo involved so naye uzosihlebela. Uthashi. Oh siyabonga. Sibonge Siso Anele. Sibonge nabaphathi be-entertain. No, igama lami nguThasho Wandlovu. Ngunobhala we-district eGenisiband. I'm just here to support the branch. The branch have done a good work. The organizer cultural activities, so that you can make sure that abantu abasha they are moving away from drugs, they are moving away from crime and all these things. Then it's a job we are going to continue to do it. As you have said, 31 will be going to Ward 3 to do the very same thing. On that day, we'll also skumbula ubaba uKhrisani. Sithi branch aqhubeke lezumsebenzi womphakathi. Siyabonga. Okay, uPuthashi ezinzwile ushilo wathi ibranch so usesingiyacabanga ungena lapho usesubani wayisilana namhlanje bokwenzakalani la kule event. Sanibonani, igama lami ngisiphephile ngakamtshali, ngingusekretary we-SACP, ividi yami ithandeka Ward 2. So namhlanje sihlanganise iyouth ukuze sikhumbulane ngeculture, sikhumbula ngasemasisweni futhi imbangela usenze lo mcimbi ngoba intsha manje isibhekane edakamizweni. So sifuna ukunqanda lokho ukuthi idakamizwa zingabi sakhona, sikwazi ukuthi siveze amathalente ethu ngokuhlukana kwethu. Ngiyabonga. Awu siyabonga kakhulu sizwile ukuthi iSACP beyenza cultural event lana ucoca youth specifically Ward 2 ne. Okay, this is Anele from Minga at Work signing out. Siyabonga ukujoin. I hope you enjoyed. Sasibuyile ke niyazabuya la kule event kumnandi. Khona ngihlebelile ukuthi ubhuti engime naye ube uMC walohlelo. Sawubona bhuti. Ngicela uzasise ubani bokwenzakalani lana uzizwa unjani? Igama lami uBanele ngakadlamini MC wase Standard Zone. Since ngila kule event ngizizwa ngijabulile kakhulu. Okay, yimaphi ama group ebekhona today namhlanje bewenzani lawo ma group? Lama group engwabonile bamaningi bekhona okugida, okujiva, nebomculo, amakhwaya, nje bekukuningi. Hayibo usho ukuthi Standard Zone sine talent nje? Kakhulu futhi. Ay nizweleke from uMC wase Standard Zone. So igama konje ubani? MC wakho kasi Banele Dlamini. Oh Banele Dlamini siyabonga kakhulu uthi belikhona italent eStandard Zone. Bokhona abagidayo abaqulayo abashaya indlama abanye naba ngapha. Sisikayise asike sibabone ngapha abajivayo ukuthi kwenzakalani eStandard Zone. As you can see good people nali talent eStandard Zone. Nangu usesimapaseka naye uthi uzosihlebela ukuthi kwenzakalani. Nomnandi lana ngicela ukubonga a branch of the SACP from Ward 2, a VT branch elikhona uku-organizer this powerful event. Lakhona uku-unite and mobilize youth from Likwa. Wonke lama group ahlangene la amobilizwe i-branch, the VT branch of the SACP. We really appreciate because if abakwenzanga lokhu labantwana abanye ngabe mhlambe basendaweni ezingekho right, so sithi abaqhubeke ukwenza sure ukuthi abantu abasha baselikwa baba safe. So lento abayenzile ngathi bangaqhubeka. Siyabamema ke nange-30 nge-31 lapha eStandwest Hall same event izobe yenzaka yobe yenzakala. Siyabamema bonke abantu abasha ukuthi abeze bazohlanganyela nathi. Because most of the time abantu abethu bazi ukuthi nje ubumnandi kuya ePotini nokuya endaweni ezingekho right, but ama-activities afana nalawo are very important. Thank you very much. Nizwile from our very own Simapaseka. Bye.
We are back with Anele from Minga at Work, Anele Laspon. We are here with one of the leaders from the choirs. I guess ukuthi ubani. Sanibonani balaleli, ukhulumayo uThepo Mndaweni from our Treasures with Choir. Oh, from our Treasures with Choir. Ucale nini le choir but Ichoir yethu yaqala last year ngo-August mamami. hayibo, guys, le nto iqale last year. Njengoba nivutha kangaka. Iye mama. Nguwe ubaphethe vele. Yimi ngibaphethe. Kunjani ukuphatha abantu abasha osicocela? Empeleni akukho lula mama because ma usebenza ngabantu abasha into yokuqala ukuthi abantu abasha isimo ayifani emakhaya. So into kumele uyazi ukuthi ukwazi ukubaphatha, uwazi ukuthi okay lokhu lo nga-expecta lokhu nalokhu lo nga-expecta lokhu. Abanye banokuze choir nobona ukuthi ayena ekhaya uhambe ngekho right but yona mawufika kumele banike le ndawo ukuthi bazizwe bakhululekile. So ukulida abantu abasha ingalokho ukuthi ukwazi umamethini ukwazi ubabamba ukuthi okay bafethu masilana uthando lubalungu. Hayibo, njengoba nila benizoperform niwinile mhlawumbe. Njengoba besilana angeke ngithi bezizoperforma but besizonika nje abantu abasha ithuba lokuthi bazibonakalise ithalente lakhona. Into enkulu ebaluleke kakhulu because abantu abasha I think laba especially bak-art ama-event anje basiza kakhulu because esikhathini esiningi abantu bese abazibonakalisi. So isiza kakhulu-ke inhlangano yathi mayibiza abantu abasha basabele especially ku-art. So ayisize kakhulu. So kulo muntu omusha obukele namhlanje njenge-leader ephethe abantu abasha uthini kubo? Kulaba abantu abasha ubukele into engayisho nje ukuthi ithalente malikhona makalibonakalise and ithalente likhona wonke umuntu omusha unalo ithalente into ekhona nje ukuthi asukume asixoxe. So wena yini into ekwenza ukuthi uzobe yi-leader nje ehole abantu abasha? I think kuba nothando labantu abasha. Mangakutshela iqiniso mama mina emculweni akukho okukhulu engikwenzayo but mina into engiyenzayo echoir ukubathatha ukubahlanganisa ukuthi babe into one bese ngiyamtshela okay echoir nami ke unfortunately ngathatha abantu abaningi bababhema so ngaqala sabahlanganisa lapho ukuthi hayi mana yazi angesicali woza ndoda sihamba usuculaniyo wabe khona lo one bakabhema kakhulu lo bhema kakhulu bakathanda ukucula so makathanda ukucula bese njalo makabhemile makafika kithi umuntu othi man angisiculeni madoda angisiculeni so bakaba nalento leso ngabe nalento uthi okay man umuntu ayithanda lento le athatha lokho kunya bomalume ngahlangana nabo malume ngathi man yazi ngicela ngisenzeni kanjena sihlanganise labantu labo ngomusa kaNkulunkulu loyo muntu loyo sokuyo ongabhemi sokuyo ukhuza abantu ukuthi ayena man asekeni lento asenzeni kanjena so umsebenzi wami uzulapho kuhlanganisa nje abantu abasha. Nizwile-ke bakwethu our Treasures Root Choir i-rehabilitation center futhi ngomculo nje bakwethu abantwana bayafunda ukuyiphatha through this leader. Siyabonga into oyenzayo kakhulu. I'm Anele Laspon signing out from Minga at Work. Toodles. Sanibonani unjingabe isola lokhulumayo siyabonga umcimbi wanamhlanje abasenzele wona omuhle siyabonga kakhulu sibonga u-SSCP ayichubeke phambili into yenze ebantwini iphinde ikwenze nakwabanye futhi sithuguzelane kube mnandi. Ngiyantshela ukuthi sichubeke guys push amathalente ayikho into ebalekile empilweni njengethalente and mawungalandeli ithalente lakho ayikho into ezokulungela mawunethalente landelele ukuzophumelela guys. Siyanicela sibambane kanjalo sibonga umcimbi namhlanje bomnandi kakhulu ngathi nangelinye ilanga bangasenzela futhi kanjalo guys ngaphandle kwethalente awusilutho guys mawungalandeli ithalente lakho ngeke ngilungele oyilutho guys please iphupho lakho lifeze wena mawungalifezi angeke umunye umuntu ozolifeza please. Yabona nje namhlanje sihlomile indondo sibahle yasibona nje solile indondo sibahle solile indondo sibahle namhlanje sicela siqhubeke kanjalo sibambaneni ukuze kuba mnandi na another event if izovela please bangaba bongekho cela ukuthi uthumane nonjingo uzongena sanicela ukuthi siqhubeke guys nawo baqhubeke kanjalo ukusiza abantu baqhubeke lika phambili guys ukuze uzophumela ngaphandle kokuphumelela silutho empilweni zele emhlabeni zele imali uyoyithola kanjani uhlele khoneni
mawuhlele khona ngeke uzuyithola imali guys, please asebenzeni kanzima guys ne, and sibambisaneni ukuze sizophumelela ne. Yeah, siyabonga. Babukeli ngila nenye igroup Nkosi yami. Ngicela ukwazi yini le group yenzani nidume ngani? I-group Amaphila Ngoma Cultural Group, kusho ukuthi sifaka ngani ngengoma, sigida ingoma, si-attenda ama-events afana nemishado, siyaqashwa, it's about i-art, futhi nje sihlangane siyi-youth, kube khona esikwenzayo, kungathi sihleli mhlambe futhi because manje emsamanje abantu sebajoyine ezinye zezinto ekungamele bazenze ey'fana njengey'dakamizwa ngenxa yokuhlala bangazi benzeni. Okay, Amaphila Ngoma. Chaza ukuthini igama leni? Why nikhethe le gama? Amaphila Ngoma. Usho ukuthi kuko konke thina esikwenzayo kungengoma. Ingoma ingaphakathi kithi siphila yona futhi siphile nayo. Futhi ngako nje nama-voice amnandi kanjena. Yeah. Yeah, ake nisho iyi-one ingoma siza ukuthi Amaphila Ngoma adume ngani. Hallelujah, pities. Hallelujah, pities. Hallelujah, pities. Hallelujah, pities. Hallelujah, pities. Hayi bo, nizweleke nani Amaphila Ngoma, nginama-goosebumps nje all over. Sinithola kanjani masifuna ukunihayara, kunibhukha nivile abantwana bakwethu bathi nibabhukhe, sinibhukha njani? Usho ukuthi sine-Facebook page, Amaphila Ngoma Cultural Group. Okay, naku-WhatsApp sikhona namanamba akhona. Cela amanamba 081 081 461 1474. Ngicela nibhukhe abantwana nizwile ingoma ekhala la. Siyabonga kakhulu, aniyivalelise ngayo. Uthisha manje uyabuthisha kaze kwami. Nginale group egqoka i-uniform enhle efana nayo. Yini igama lale group? Traditional Group. Amavulandlela. Ubani ophethe amavulandlela? Thisha Unhleko, ngiqola ungisondele man. Thisha Unhleko, ngibona abantwana baphethe isitifiketi esani. Baphethe nekhaba abantwana memo. Certificate nekhabhu labantwana bokuparticipate kumcimbi event beyi-organizwe SACP. Okay, abantwana baphuma position bani? No, it was not a competition. It's just a participation certificate. Hayibo, abantwana ba-participate-ile and bahle guys niyababona abantwana. Thisha, uzizwa unjani ngokuphatha abantwana bamantombazane abacula kamnandi kanje? Niyacula or niyagida? Hey, ithalent elikhona bakwethu Standerton. Thisha, uzizwa kanjani uphatha labantwana abahle so? Ngizizwa ngine-pride ngabo, ngizizwa ngimnandi. Nijabulile ne? Ake niphinde igama le-group yenu futhi. Amavulandlela Cultural Group. Nizwile-ke la eStanderton from u-Anele Lastborn namavulandlela.
Segalagasa, segalagasa, yeah, segalagasa, yeah. Say this one. Siya, hustle, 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 siya, hustle. Ooh. Tata uthi. Yo, guys, I'm speechless. Ngicela ama-goosebumps. Ngiqhashiwe namhlanje. I'm a new hire yaseMinga at work. Basically, the new presenter. Boom. Sibonile la ku-SACP. Nkosi yami yenzile yaqoqa abantu abasha. Yabenzisa ama-performance, yabapha iy'tifiketi ze-participation. I mean, kuyenzeke sakhile bakwethu talent likhona. I-art iyaphila from a young creative to you. Make sure ukuthi awuhlali usebenzisa ama-drugs. Make sure ukuthi uveza ithalente lakho. Kunama-young leaders out there and plenty of spaces to perform at. So okwanamhlanje ngithi thank you from Anele, Minga at work. Bye.